uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Nsibande nomndeni. Ngiyabingelela kubazalwane basekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Phefumulo wami ugcwele kakhulu kumbonga uNkulunkulu ngethuba ngiphe lona lokuba ngikwazi ukuvuma izono encebweni kaNkulunkulu. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu, ngiphunyulule ekugibeni lomcuphi. Usukhuleka baba, ngiye ngezwa into ebigijima umzimba wami wonke. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, kwavuka umhlabeleli enhlizweni yami, umhlabeleli obuthi wamuhle Jehova. Ngucula indlela yonke ngoba bengihambile ngaya endaweni epholile lapho bengiyokhulumela khona nobaba. uJesu Kristu inkosi. Muhle ngey'khathi zonke, uthembekile. Akekho umuntu ongumlahlwa kuye. Akushilo ezweni lakhe uyakugcina. Siyabonga kakhulu thola ithuba elinjena. Benginovalo baba, ngaze ngangena emkhosini ngimnxusa uNkulunkulu ukuba ngisize. Elivusa uNkulunkulu izwi, ngilifunda izwi okufanele ngilifunde, ukuba ngihlomele ngalo kuyoba phambi kwenceke kaNkulunkulu. Ngathola ukuthi inceke kaNkulunkulu, uNkulunkulu yethu esile umsebenzi, iyazi ukuthi kuyini uNkulunkulu ayibizele kukho. uNkulunkulu akugcine baba, akuphumelelise. Kuliqiniso ukuthi umsebenzi mkhulu, kodwa uNkulunkulu unamandla okwenza konke. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba noma ngimbonga uNkulunkulu kudala ngagcina ukufakaza. Imfakazo yami ibiqondana nama-weekend, ngithi uma kufika iMonday kube khona lokhu ukuthi ngisale sengiyeka, kodwa nje uNkulunkulu ngimbonile, wangiphephisa engozini kade ngidriver bese u-6 emotweni nanobaba naney'ngane. Kade uma ngijike khona jikela pheka umuntu wenqola lo odayisa ama-fruits. Azungeze ashonele ngagcina ngiphaphalaza-ke imoto-ke ngoba ubethuya ngala nami ngithi ngiyamvika waza ngala. Ngagcina-ke mase ngithi secishe ngamshayisa impela nje, kodwa akulimalanga muntu, kushayise nje ubonda kancane ikwalimala i-light lemoto. Ngithi uJesu Kristu inkosi lapho, siyambonga. Akekho umuntu olimele, siphephile nje sonke. Jesu Kristu inkosi. Ngibonge-ke nemfundiso engiyithola la ekhaya, ne-confirmation yokuthi umoya ongcwele uma ukhuluma akakhulumi kumuntu oyedwa, ukhuluma ebantwini abaningi, imessage ifike ebantwini abaningi ngesikhathi esisodwa. Indaba ye-short hand, ukubhala ku-WhatsApp nge-short hand, ngithi uma ngithi ngiyenza nje umoya ongcwele ukhulume, ngikhuzeke ukuthi libhale liphelele leli gama. Kube khona futhi ukuthi hayi akekho umuntu osabhala kanjalo, ngigcine-ke sengibhale nge-short hand. Kodwa-ke manje sengiyabona ukuthi umoya ongcwele uyena obekhuluma kumina, ngoba ezinye izinto y'bukeka ngazi ukuthi zi-right, vele sekwenziwa kanjalo i-technology, kodwa-ke iyalwa lento uma ngiyenza. Ngibonge nje uNkulunkulu nale ndaba kaJesu Kristu inkosi. Bathi ngisho noma ngilele nasefonini sengibingelela ngayo, bathi ngathi seziyangishiya, sengiyeke sengihlale ngithwele iduka, ngisalenza ikhanda, sengigeza nje kuphela isihluthe ekhanda. Bangcwele nje ibukeka lento ngoba umuntu oyithandayo-ke ukuzenza muhle ebusweni, ngizenze muhle njalo nje. Manje-ke iyababazeka nje le ndaba kaJesu Kristu inkosi ukuthi yini kwenzekeni, yini le ngaka ngoba bengikholwa vele ngi-right, kodwa-ke manje lokho abakwazi ukuthi ukuqhamukaphi-ke ngoba manje akubukeki kahle futhi akuzwakali kahle ngokuyeka. So indaba le fasting ngempela nje is confirmed nakimi uNkulunkulu, ngiyibonile nje ngebeyilwisa abantu. uJesu Kristu inkosi bangcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu. Kuningi nje sengigade nje lo 3 minutes, kuningi uNkulunkulu angiphephisa kukho. Umyeni wami ubuyile, usekhaya, sesebenza ehlala nathi. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. Kuningi ke uNkulunkulu angenzela khona. Ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngisacela ukudlulisa nampu ubufakazi. Bengisemzini kasisi wami, mangifika njena akhale ngokuthi umyeni wakhe sekuno-2 months engasebenzi ehlezi ekhaya. Ngibuze mina, hawu kwenzakaleni? Angilandiseleke isitori ngithi mina, hhayi sizokhuleka uRoma 10:9 naye uNkulunkulu uzowenza umsebenzi, asingakhathazeki ngalutho. Kwathi ntambama sekuyisikhathi somkhuleko, sakhuleka kahle saqeda, saseke sikhuleka uRoma 10:9 lona ubaba owayesikhulekela wona, sisendela wona egrupini ngenkathi enikezwa amandla, sakhuleka ngawo. Baba, ngikutshela ukuthi bekade ekhathazekile yena umkhwenyana kasisi wami ukuthi abanye laba owayemiswe kanye nabo sebefoneliwe, kwathiwa beze bezoqala emsebenzini bese kusele yena yedwa. Kwathi ngakusasa ekuseni wayithola ikholi eshoyo ukuthi ngoLwesihlanu kumele eze emsebenzini kuzoxoxwa ukuthi kuqaliwa kanjani. Emveni kwalokho wahamba kwayokhulunywa. Useqalile nje emsebenzini, kuyimanje uyasebenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. NoRoma 10:9 uyayivula iminyango evaliwe yisitha usathane. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyathemba ukuthi niyaphila ekhaya kaNsibande, noma uyaphila nathi baba siyaphila. uJesu siyambusa inkosi futhi. Baba, ngithi angidlulisa obukhulu nje ubufakazi namhlanje njengamanje uNkulunkulu ngwabonke. Baba, shothi ngize lapho ekhaya elikhulu entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Benginenkinga yezitho bekade ziqhuma nje, zibe buhlungu yiluma, zome, zidabuka. Senginamahlo nje ngisho kuyiveza ngoba wonke umuntu bese buthi ayibonani ey'thweni, kube ngathi ngasha, ngibe ngingashile nami ngazi ukuthi kuvelaphi. Kodwa ngokufika lapho kwathula ukuluma, zazinhle izitho zami zabuyela esimeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nanokuthi futhi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngento osifundise yona, indaba yomkhosi, kakhulu lo wokubonga. Yazi-ke ngibona uma ngithandazela into, mhlampe ngithi ngingena emkhosini wokucela, kodwa uNkulunkulu ngiyibona iy'phendula kakhulu emkhosini wokubonga. Ngiyabonga baba nje imfihlakalo sambulela yona. Ngithi uNkulunkulu shuthi uyabona ukuthi baningi abacelayo kodwa bancane ababongayo. Manje siyabonga bazali, ngiyabonga kakhulu baba ukuthi usifundise nje endleleni. Siyanxusa uNkulunkulu ukuthi asifihlele wena, aqhube nje njalo. Ngiyambona uNkulunkulu enze umsebenzi. Lokhu ngibuyile nje ekhaya elikhulu, ngizwa ngivuseleleka, ngizwa ngathi ngiyaqala ukukholwa. Ngibona uNkulunkulu engingambulela usuku izona zami kumele ngivume kuphi nakuphi ngilungise indaba ngoNkulunkulu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngize ahlale ebukhoneni bakhe, ahlale lenze ngayo ubusuku. Siyabonga nje kakhulu baba, ngiyanxusa uNkulunkulu ukuthi akufihle, akukhusele. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga. Jesu Kristu inkosi. Tata, ndithi mandikhe nginqine tata, uThixo into andenzele yona. Ndibulela uThixo ukubana ngaba ndiye ndadibana nekhaya leZwi. Ndibe nekhaya leZwi ndisindisiwe ke, kodwa ke ndisiva ukuthi amandla ayaphela. Ndisiva ukuthi nguSathana unditsalela kwicala lakhe. So uThixo wandihlanganisa nekhaya leZwi, ndazifumana imfundiso ke nentshumayelo. Ndeva ukuthi ubomi bam ikhona into entsha eqala ikwenzeka empilweni yam. Eyona nto endiyibulelayo kukuba ndide ndizofika entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kwindawo yaseRichards Bay. Ukufika kwam uThixo uye wathetha entliziyweni yam, wandixelela okanye wazingqina into yokubana ngaba nantsi indawo ekudala ndiyithandazela, nali ibandla ekudala ndilifuna, ndimcela ukuthi makandinikeze lona, undinikile. So ndiyambulela uKristu ngokundihlanganisa nebandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nondihlanganisa nani Tata uNtsibande. Ndiyambonga kakhulu uThixo, andiyazi ukuba ndingambonga ngantoni, kodwa ke ndiyambonga ngokumnika uqobo lwam, ndimthembisa ukumnika uqobo lwam. Kwiconference ebesikuyo okanye nje kwingqungquthela yabesifazane ushunyayelwe, and uThixo bethetha nam mna kwicala lam. And ndithe xa ndibuya kwindawo yaseCape Town
ndizihlelele ke njengoba ndingumntu ohlala ndedwa apha endlini. Amandla endiwavayo, amandla okuthandaza ebendikade ndingenawongo, amandla okuhlala ezwini. And ndiyaziva nalapha emoyeni ukuba ngoku izinto zam ndiyazibona ukuthi ziyatshintsha. UThixo uqala into entsha ebomini bam. Ndiziva kukona ingathi ndiyaqala ukusindiswa ngqa apha ebomini bam. Ndiziva ingathi kukona ndiqala ukusindiswa apha empilweni yam. Ndiyambulela uYesu ke ngento andenzele yona. Ndiyamcela ukuthi aqhubeke endinceda ze ndingasuki ebukhoneni bakhe, ze ndingasuki kuye, ze ndimkhonze ngentliziyo yam, ndizinikele kuye, ndizijwile kuye ngokupheleleyo, ndithembeke emihleni yonke. Ndiyambonga kakhulu uThixo, ndithi nje mandidlulise bobungqina tata. UJesu Kristu yinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonelela nasekhaya leZwi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Enginenjabulo, ngiyathobeka Baba. Hayibo, khona into entsha nje manje siyenzeka empilweni. Usuthi wathapha umuntu, athi umuntu uJesu Kristu inkosi. Uthi ufonelwa umuntu, ufonela umuntu athi umuntu uJesu Kristu inkosi. Kwaze kwamnandi emhlabeni. Saze sabusiseka. Yaze yamnandi into Baba. Manje nje ngiqeda ukukhuluma nomunye usisi ekade ngingazi ukuthi usesekhaya leZwi, wathi eqala nje wathi uJesu Kristu inkosi. Ngithi Nokwanda, wakhuluma ulimi lasekhaya leZwi esiphila ngalo. Usukhona negruphini yasekhaya leZwi, wathi sisingiphakathi ngathi hawe ma kwaze kwamnandi. Yo, Baba kwaze kwamnandi. Ngifisa ingathi wonke umuntu esemhlabeni ngamedane abe nolimi olunjalo. Siyathobeka, siyahlonipha, sishintshe ngisho ama-behavior. Bengumuntu nje okade enolaka ethetha akusenzeki. Ekhaya ngiyanconywa left and right, sekhona nabantu abasho ukuthi Mabongi waze washintsha bo. Nami sengiyabaphendula ngithi uNkulunkulu ungizwelile. Ngathi mina ngisekhaya leZwi, khona igroup engikuyona esifundisa ngenhlonipho, esifundisa ngokuthi siziphatha kanjani. Athi umuntu ngicela ungifake nami. Ngiyabafaka Baba, ngiyabafaka Baba. Ngicathi ufakazi wami, kumnandi. Yabo nje leli ukuthi nje uJesu Kristu inkosi uma ubingelela umuntu lingena ngisho kuWhatsApp, lingena ngisho kuma-calls, kwaze kwamnandi. Ingathi ungamapheko entaba umemeze kakhulu uthi uJesu Kristu inkosi, abantu bezwe lento oyizwayo. Kwaze kwamnandi Baba. Siyabonga Baba, sibonga wena osibuyisile ey'ntweni zethu ekade sizenza, wasibuyisa empilweni saphila. Kwaze kwamnandi. Ngithi uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi obunzibandela. Ngoba ngithi angithole nabo ubufakazi. Bekunomakhelwane wami lapha kade ebambekile kakhulu egula, ephanjanelwe ingqondo Baba. Ngase ngimkhulekisa lo mkhuleko abaseRoma. Hayi Baba, uNkulunkulu wenza isimangaliso. Kumanje Baba uyaphila. Ngalelo suku engamkhulekisa ngalo kwavele nje kwathula yonke into. Ungathola isimanga Baba ukuthi lo muntu engikhuluma ngaye uwumuntu wesintu ophatha amakhambi esintu. Kodwa Baba ngize ngidabuka ngoba umuntu engimkhonzile nomuntu nje engafikela kuye la emandeni, sajwayelana kwakuhle. La engakhe ngakhona, umakhelwane wami nje ophilayo. Ngathi nje cha, impela ngiyazi ukuthi iBhayibheli lithini, kodwa-ke umuntu kaNkulunkulu lo kumele ukuthi ngimsize Baba. Ngimkhulekisa nje abaseRoma, akuphelanga nje isikhathi singakanani. Umqemane Baba wavuka kwaphela ukuphambanelwa ekhanda. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu. Yena ngazi ngiyambonga ngithini uNkulunkulu. Kuningi nje uNkulunkulu akwenzayo ngoba kwanami nje uqobo. Kusukela Baba ngaqala ukukhuluma nawe, ngikhala nangomsebenzi. Ngibona kuyenzeka nje Baba, kuyenzeka nje, ziyenzeka izinto nje. Mina ngiyayisebenza, ngiyakha. Ngibona kuyenzeka nje Baba, ngiyabizwa lapha nalapha nalapho kade ngagcina ukubizwa khona, ngiyabizwa. Hayi Baba, angazi ngabonga ngithini. uJesu Kristu uyisimangaliso empilweni yami. Kukhulu angenzela khona, and ngisaphokophelele phambili. Kuningi Baba, angazi ngabala ngithini. Angazi, kuningi nje okwenzakalayo, imangaliso. Ngiyabonga kakhulu Baba ukwazana nawe
uNkulunkulu akubusise uphile nomndeni wakho baba Nsibande. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi.